Yabo bafethu mungaphika nekhadi lakho ukhuzane. Unekani ukhuzane bafethu. Ukhuzane unenkani. So angithi kufethu iconclusion yokuthi ukhuzane nomthandeni ku top 10 lo wokhoze abame kancane cause manje lento iba about bona kuphela manje. Right. This time around ke ukhuzane into ayenzile ukhipha ingoma noJumbo. Instead ukuthi ingoma kubo ukuthi ingoma kaKhuzane featuring uJumbo. Ingoma kube kaJumbo featuring uKhuzane. Yabethu nekade lobujita lo. Unekade lobujita. Yabona yangoma ningibuza. Izoya le ngoma ku top 10 and ama Blue Nations azophinde enze same thing. Same thing le ngoma ingawuhlukanisa unyaka ngama Blue Nations nje kuphela. But into eyitricky la indaba kungabanga uKhuzane featuring uJumbo. Yabo so vele wonke umuntu uthi hayi ingoma kaJumbo but yini ngenza ukuthi igospel artist ifuna ukufeature uMaskandi akaze kwenzeka but abamaskandi baya featureisha abanye abantu but akaze kwenzeka ukuthi gospel artist ifeatureishe uMaskandi bafethu akaze kwenzeka akaze kodwa asithuleni